uyangibhedela lo ufuna ngiyochaka inhlamba Musa ukuthi ngiyakubhedela. Ufuna ngithathe lezi ngane zakhe ezamavesandlebe ngiyoyilethe ekhaya igcekeni. Ini? Ngiyolethe ekhaya ingane engazazi ukuthi ezakhe. Ubiza ingane zami ngamavesandlebe kodwa uthi uyangithanda uzobiza ingane zami ngamavesandlebe. Madlamini yabo ingakho bengafuni ivese. Bengabuthi uyangithanda. Kumele ngabe ukuthi ngithanda nezingane zami. Umuntu uma umthanda nento yakhe noma ngabe yini. Ingakho bengafuni uyiveza lento. Ngikuthande nento yakho kanjani? Izingane zakho izodala ichaos lapha ekhaya. Ichaos kanjani? Hayibo Madlamini. Uyazi ngale ekhaya ukuthi isintu siyagcina. Yonke into ihamba ngesintu. Kuzothiwa mina sengithatha izingane engazange nezami ngisifaka ekhaya egcekeni. Ubaba yena uzothini? Uzoqhubeka athi angivumi ukulobona. Hayibo Madlamini. Mengabe ukuthi phela uyangithanda uzoqhubeka. Mengabe uthi awungithandi ke shufike nawe usuyohamba kubheka abanye kuzoba lobola. Ngiyakuthanda Madlamini. Kodwa lokwengane cho ingane zi-right ihleli lapha komalume wazo zihleli nogogo zidla amasi yonke into i-right ke lapha mina angeke zizobe sezohloba manje uzondiwa yini Mbukeli masiphinda sikwamukele kuhlelo silungisa umjolo yalazi kudaba ukuthi lolu hlelo ulithola khona la ku channel yakho ya ku YouTube esibiza ngokuthi umjolo show kama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN uyazi ke nawe ukuthi unenkinga eziningi ezinto umjolo kulula kakhulu ukwenza sithumelele i-email kumjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com mawenze njalo kwazi ba mhlambe kokulandelayo sobe siphethe wena la ku episode sibone ukuthi ngabe impela indaba yakhe ihamba kanjani yabona ke namhlanje ngimuhle mhlambe uyayibuza ukuthi why ngimuhle kanje ngigqokiswe abe-Rev Jeans mawukuthi nawe ufuna bakugqokisa noma ufuna ukwazi kabanzi ngabo balandeleke inkundleni zokuxhumana kakhulukazi on Facebook check out i-page labo elibizwa ngokuthi i-Rev Jeans Apparel mawukuthi wenze njalo uzothola ke eminye imininingwane mayelana nabo otherwise ungakhohlwa usubscribe ulike uphinde futhi ushare yona le channel umjolo show akugcine ke lapho esingakufuni kakhulu noma ukusiphatha kabi ukuthi sibone umsebenzi wethu wakule channel uphuma abantu bewukhipha via socials bewuseyindaweni eziningi ezahlukahlukene mase beyawu-ona bewenzo wabo siyabona nje abantu banokuthatha ama-parts ahlukahlukene thola umuntu uzothatha i-piece nyana ayibeke epagini lakhe then athi u-part 1 aphinde futhi abuye eze la kwi-channel yethu azothatha enye i-part athi u-part 2 so leyo nto leyo asiyifuni mekuwukuthi niyaqhubeka nokwenza lokho siwa-reporta lama-account enza lokho and mengabe siwa-reporta definitely azobeke eseyabhenwa sizothanda-ke nakuwena futhi akuyona into ezoba yinhle ukuthi ubone i-account yakho isibheniwe uku-avoida lokho yeka ukushare izinto engingasizona zakho uma ukuthi uyayithanda ishow noma ufuna ukusiqhuba thina as i-channel kulula kakhulu ongakwenza share phela i-link yale channel thiwa abangani bakho iy'hlobo zakho nabo bonke abanye ufuna bazi ngale channel well asingakhulumi kakhulu asibone ukuthi siphetheni ey'ndabeni zethu zanamhlanje when it comes to silungisa umjolo angiphelezele ukuthi sibone ukuthi indaba esiyiphethe namhlanje ihamba kanjani. Nginibingelele nonke emakhaya igama lami ngudalagu wakwaZwide ngibhalele lo hlelo ngoba ngifisa ukuthi bangisize bangilungisise umjolo wami ukuthi mina nesithandwa sami kunesinkinga nje esibhekene nazo manje benginethemba lokuthi bangakwazi ukungilungisisa owami umjolo shuthi isithandwa sami bese ngifisa ukuthi ngihambe ngiyovela le emakhaya kubo ngesilobolo kodwa ke wishaya indiva leyo akafuni nje masikhuluma ngakho akayithathe serious uyangiziba kwesinye isikhathi bengifisa ukuthola usizo ukuthi sikwazi ukukhuluma naye. Qala uhlelo ukuthi lo hlelo silibiza ngokuthi umjolo show mawukuthi uyaqala ukulibukela njengamanje ulithola khona la ku channel yakhe ebizwa ngokuthi umjolo show kakhohlwa ke nawe ukujoyina nayi team ya 60k subscribers khona la ku YouTube ngokuthi ulike ushare uphinde futhi usubscribe kuyona le channel khona uzokwazi kabanzi ukuthi zikhiphani uyazi ke masihleli kanje ukuthi khona indaba esuke soyilungisa but before siyilungise kuke ube ngcono ukuthi sikhulume ngayo kodwa sizokwazi ukuthi siyazi ukuthi ihamba kanjani before sithole i-solution igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN khona ukuthi seceleni kwami njengamanje sokhuluma naye ukuzwa nje indaba yakhe nanokuthi kungane la kusho namhlanje dadewethu siyakubingelela kuhlelo silungisa umjolo ngiyabingelela nami igama lami nguThabisile ngwakadlamini uyaphila kodwa Thabisile ngiyaphila ngizoko siyajabula kakhulu dadewethu ukuthi mengabe uthola nje i-call level akuthini ukuthi uyadingeka la kwishow ungachithi isikhathi uhloniphe ukwazi ukuthi ufike uzoze ukuthi kuhamba kanjani well igama lale show liyazisho silungisa umjolo meaning njengoba ula nawe futhi khona indaba zakho zomjolo kumele zilunge ngokubuka nje kwakho umjolo wakho uhamba kanjani hayi ekubukeni kwami
akukho wrong yonke into Yonke into ngiyibona i-right iqondile. ya. Okay, so njengoba ubuka wena yonke into ihamba kahle, yonke into iqondile. Yeah. Mengingakunika nje mhlambe a minute or 30 seconds ukuthi ungichazele ngalo muntu othi izinto zakho naye zihamba kahle, umuntu kanjani? Utalakhe igama lakhe. Umuntu nje o-right, onothando. Okay. Ohlezi nje ukuthi uhlezi efuna yonke into i-right ekhaya, uthando lwethu nje lu-right, uyanakekelana, unayo impatho. Ya. Okay. Nje. Alright. So ngokwakho nje yonke into ihamba kahle. Mhlawumbe uthe mengabe uthola i-call evela kuhlelo silungisa umjolo, kwafikani kuwena ekhanda ukuthi ngabe wenze njani noma unayo i-idea ukuthi kungani kubizele la? Hey. Noma ngingazi kahle anginayo. Awunayo i-idea? Angazi. Okay. So as ungena idea asike sithi-ke khona-ke into ekugcineni noma ekupheleni kwale episode ozohamba uyitholile, uzophatheka kanjani? Mhlawumbe uzokwazi ukuthi ube kahle towards i-situation le? Kuzoya nokuthi yini leyo angibizele yona la. Okay. Mhlawumbe ngenzeka ngihambe ngijabulile futhi ngenzeka ngihambe ngingekho right. Okay, akayena umuntu wama-surprise, mhlawumbe khona i-surprise afuna ukuzokushaya ngayo? Hayi. Akayena umuntu wama-surprise. Ha. Okay, njengoba ubona-ke kunethimba esisebenzisana nalo la and lenze isiqiniseko sokuthi ni-safe la futhi aniphakanyela umoya. Sicela before sikulandela umuntu wakho usithembise ukuthi hayi no uzo-behaviour, uyiphathe kahle, simuzwe ukuthi ufuna ukuthini kuwena. Hayi ngiyezwa. Uyasithembisa. Yebo ngiyathembisa. Okay, njengoba ubona-ke mbukelo ohlelo silungisa umjolo, usekhona udadewethu, silindeke manje ukuthola lona utalakho sizwe ukuthi ngempela indaba elifuna ukuzosibikela yona ihamba kanjani, nanokuthi mengabe sesixoxa naye siyasithola yini isixazululo towards i-problem abhekene nayo. Mhlawumbe nawo ney'nkinga ezithinta umjolo, isibhalele njengamanje umjoloshow@gmail.com, that is umjoloshow@gmail.com. Ithimba lethu lihamba njengamanje losilandela yena umfowethu ukuze sibone ukuthi ngabe yini le afuna ukuthi ayitshele isithandwa sakhe. Mfowethu kuhamba kanjani? Aku-right but kunjani? Nazo vese yonke into iqondile. Grand? Hayi siyanceda. Hayi no. Mfowethu, njengokukhuluma kwakho, uthe uma ukhuluma nathi siyakuzwa. Sangagcina nje ngokuthi sikuzwe kuphela. Siyayenza futhi intando yakho. Sikulandelile umuntu wakho la ukuthi nizokhuluma naye namhlanje. Usho lento ofisa ukuthi uyisho kuyena. Nangoku usekhona la isithando sakho ungakhuluma naso. Madlamini right. Ngiyaphila njani? Ngixolise nje ukuthi ngikubhalele la ekhaya ubone ngoba usubizwa usudingakala la ekhaya. Kodwa isimo engibhekene naso isona esengilidela ukuthi ngeze ngenze lento. Cela ukwazi nje ngaphakathi ukuthi ungixolele. Kukho konke engizokusho uphinde u-understand. Ilokho nje engicelayo before ngikhulume yonke into. Ngiyakuzwa. Kodwa kuzoya nokuthi uzothini. Kahle kahle wena mfowethu uma ngingaqale ngichazele wena nje ngesithandwa sami. uMadlamini ngiyamthanda mfethu. Iyona into eyenze futhi ngaze ngabhalela la ekhaya ngoba ngifisa yonke into sikwazi ukuthi silungise kahle mina naye ngoba ngibona ifuture i-bright mina naye. Uyahlonipha lo muntu mfethu. Ngihlonipha ngaso sonke isikhathi. Ngisho ingane yami nayo uyayinakekela njengoba azenza umama engesiyo kuwo. Yonke into nje yakhe futhi i-right. Oh, unanengane wona mfowethu. Engingasiyona yakho uMadlamini. Akusiyo. Okay. Ngifuna nginayo. Yinhle-ke mfethu lento oyenzayo because naye ngeke ngakhuluma naye ungakafiki. Sathi mengabe sikhuluma wakuveza naye ukuthi hayi no ni-right, yonke into ihamba kahle, akayiboni inkinga. Inkinga ekhona-ke yilo ibhalele la kwishow. Angayazi naye afisa ukuthi ayazi mhlawumbe ukuthi ngempela yini lento odinga ukuthi niyilungise mhlawumbe ningayiboni ngasolweni. Ya mfethu Madlamini suyazi nawe ukuthi sinesikhathi eside sithandana and sengiye ngakuthi nawe ukuthi fahla kancane ngosengikuhlelile osekusehlelwe nasekhaya ukuthi siyacabanga ukuthi siyovela ngakini ngikulobola. Manje njalo uma ngikhuluma nawe lokudaba wena unokungiziba kwesinye isikhathi ungaphenduli nje kwesinye isikhathi ukhulume ushintshe itopic kanti lento ibalekile kimi nakubaba uqobo. Abazali bayadinga ukuthi ngize ngizokulobola.
manje bengifisa ukuthi mhlampe mengabhalela lapha ekhaya bazokwazi mhlawumbe ukuthi mekuthi khona okungenzeka mhlawumbe uthobe inhliziyo uma usuvuma isicelo sakho ngoba mfethu sekuphela unyaka wonke ngile ngiyamcela ukuthi hayi ngicela ngiphe usuku abhalele ekhaya kusho ukuthi hayi sizofika lutho mfethu akwenzeki ayisebenzi dadewethu uyamuzwa kodwa utalapha Ngiyamuzwa kodwa-ke nje hayi cha kuyangidumaza-ke kubona ukuthi azongiveza phambi kwamakhamera iy'ndaba zethu kodwa-ke ngoba uxolisile ngizothini and uma ukuthi uyabheka isizathu sokuthi azakubeke kumakhamera ingoba usezamile ukukhuluma nawe isikhathi esiningi because uthe nje manje sekuphela isikhathi esingangonyaka ecela i-date kuwena but lutho awumnikeza i-date usethi-ke manje because usekhulumile nawe kwanele akaboni ukusibenzela usezocela thina-ke silungisa umjolo ukuthi singenelele sizocela nje usuku mama ukuthi umnikeze ukuthi akwazi ukuvela ekhaya ngiyeza inkinga yami kodwa ila ekuthenini njengoba ethi uye ekhaya ngabe kuyena kuthini ngaphakathi because akuyona into athi uzenzela yona leyo uphoqwa ubaba wakhe uphoqelekile yebo mfethu mhlampe wena bafu mhlampe lento uyibeka kambe uMadlambeni hayi ukuthi kahle kahle ngiphoqele kakhulu nami ngiphoqwe ngento engiyithandayo ngiyafisa ngempela ukuthi ngimlobole uMadlambeni ayoba unkosikazi wami le emakhaya hayi ngoba ngiphoqelekile ubaba uyayifaka ipressure ngoba ubaba usembonini wambona indlela ayiphethe ngayo mfethu bayamthanda ekhaya manje mfethu lento esenzayo mfethu isuka kithi ngaphakathi sonke siwumndeni hayi ukuthi ngiphoqelekile useyibeka kambi ukuthi ngiphoqelekile uyezwa Madlambeni yes awugcini ngokuthandwa utalapho kuphela kodwa kumndeni wonke wotalapho ungathi uyakuthanda and akacela izinto eziningi njengoba bekuthanda nje sebefuna ukukusondeza eduze-ke manje ubumama wekhaya ngokuphelele into ayicelayo nje eyodwa vuma ntombi ukuba umama wasekhaya so wavuma ukuqoma vuma-ke manje ube umfazi waleli khaya lotalapho umbuzo uthi uthi kuyena mangabe kuukuthi kuyenzeka ngiyavuma bayolobola ekhaya kuzophoqa ukuthi ngihambe siyohlala sonke nabazali bakhe yena athina ama-plans akhe ngathi sobabili Madlambeni yini lokho ukubeke kube inkinga ngoba mesihlele ekhaya sobe sihlele nabazali bethu basiluleke siyonke into esidingayo soyithola iziluleko esidingayo ukuze umshado wethu uhambe kahle ube impumelelo sizoyithola angiboni mina inkinga lapho engakwenza wena ukuthi uthi inkinga leyo ekubeni inhlanhla kahle kahle futhi inhlanhla lesinayo ukuthi sihambe siqale siyohlala noma nobaba sikhuliswe ngomshado lesilento aba nabazali abawufunayo okay mhlawumbe ngibuyele kwena dadewethu because ngiyamuzwa ngapha ubaba uyachaza kodwa ngiloke ngifuna kuwena ngapha mhlawumbe izathu zokunqaba kwakho because ngiyacabanga ukuthi abantu besifazane abaningi opportunity le abangayibamba ngezandla zombili ukuthi umuntu wesilisa mengabe efike ethi mama sengicabanga ukuthi especially njengoba esho ukuthi sesisiphi isikhathi nithandana yabo so manje usebona ukuthi kumele enze into engcono kodwa mase ufuna ukwenza into engcono nebalekile uloku unqaba ungafuni ukuthi kwenzeke lokho noma ungamniki usuku mhlawumbe izathu zokwenza ukuthi uzunqabe yiziphi ngoba manje awusinikeze izathu loke nje uphosa imibuzo ukuthi mekuwukuthi ngiyavuma ukuthi nokuthi kuzokwenzeka kanjani isizathu sokuthi nginqabe 1 akasebenzi so mengiya lapha ekhaya kubo ngiyoba irresponsibility kababa wakhe because yonke into ekufanele kube ukuthi ngiyayidinga shuthi izokwenziwa ubaba wakhe because kuyimanje akanazo inkomo ezababa wakhe inkomo ukuthi kufanele alobole ngazo kodwa Madlambeni sithandwa wangiphoqa ngoba phela ubaba anankinga ubaba nokwenza yonke lonke ukuthi angisebenze ekuhambeni kwesikhathi nami ngizohlanganisa futhi ngiwuthole umsebenzi kusho ukuthini ukuthi angisebenze futhi uma ungithanda ngoba yonke mina into engiyenzile ngikhombisile ukuthi ngiyakuthanda khonakho ungasebenzi mase ngifuna ukuthatha istep esilandelayo usekuyinkinga ukuthi angisebenzi beba abazali bevuma ukuxhasa ngololu step esisithathayo
Madlamini. Inkinga-ke ukuthi angazi ukuthi mingabe kuwukuthi sesishadile ngihleli kini kuzoba isikhathi esingakanani ukuthi ukwazi ukuthi nawe ukwazi ukuzimela njengendoda. Mfethu icebo lizozakha mfethu yabo mase sishadile yonke into izohamba kahle ngithemba. Ngiyakuthembisa nje ngalokho yonke into izohamba kahle. Ngizozama mfethu ukuthola amatoho ngihlanganise mfethu kuzophusheka mfethu. Ithembe lingako wena bafo lithathaphi ngoba manje umama ukhala ngokuthi awusebenzi njengoba ungasebenzi nje unama-doubt ukuthi mhlampe mekuwukuthi niyagana nizohlupheka yini and enye into akhala ngayo futhi kuningi nje umama akhala ngakho ngoba uyaveza nanokuthi mekuwukuthi uyamganisa njengamanje uyohlala kini kanti manje akaboni ukuthi mhlampe amandla manje usanawo nokuthi umakhele ikhaya lakhe lithi yena ikhaya ngizolakha mfethu konke kuzohlangana kuzohlangana konke yabo nje ubaba nje mhlampe enze kanje kusayisiqalo lesi ukuthi ufuna ngilanda umakoti ekhaya. Angikhulume nawe ke baba ubaba wakho manje simkhiphe simbe eceleni because isiloko esithi meyabe sikhuluma lawo lokho ubhizi ufaka ubaba wakho ubaba ufuna ngilobole ubaba uzongakhela ikhaya ubaba ufuna ngenza ukuthi angikhulume nawe ngezindoda angisimanje ufuna ukuba indoda wena ufuna ukuba indoda uthathe nangu unkosikazi umthathe umbeke endlini so nango ke manje unkosikazi wakho kusekhona endlini ake uyimele wena izindoda ukuthi uzokwazi ukuthi umnakekele kanjani wena ngale komzali wakho because lo muntu umegane igcineni akagani ubaba wakhe angani ugana wena. Yabo umbuzo wakho manje uyafana nowakho uMahlamini kodwa mfethu ngiyasho ngizozama ngayo yonke into esemandleni yami ukuthi ngikwazi ukuhlanganisa mfethu. Musa nawe ubuka ulelo side ingathi ngeke mina ngisaphuma kulisiza empilweni kusho ba ukuthi mina ngizohlupheka ngize ngife. Asho ngoba futhi uyahlupheka sizama ukuthi silungise la ngani sizama ukuthi silungise so sifuna ukuthola wonke ama-facts la before usesisazi ukuthi uyifaka kwinto kanjani yabo because njengoba nize la kwishono babili nizela ukuthi sizolungisa then sithole isolution then mase nisebenza phezu kwayo leyo solution asikwazi ukuthi singafika sikhulume into ekugcineni ingabi khona isolution. Manje mina ngicela ukubuza kuwena uyangithemba kodwa Ukuthemba ngiyakuthemba. pho ikephi inkinga ngiyasho ukuthi ekuhambeni kwesikhathi ngizokwenza konke okufunayo isicelo sisodwa nje ngifisa usivume wena ukuthi uvume ukuthi ngisifike kini sizokulobola after that ke sobe sesiyabona ukuthi mfethu ukwenzakalani ngihlanganise nami nobaba kuzocela kuyena nami ukuthi usamele ngicele kuyena. Inkinga yami ukuthi ngifuna ukwazi ukuzimela njengendoda ungadependeli kubazali. Imama njoba kanti ngizalwa uma nobaba isidingo sabo skephi mekuthi bathi bayangisiza nina nikushaya indiva lokho kanti seke skephi isidingo sokuthi ngibe nabo. Ukhulile manje nomqondo. Into kumele angabe uyayenza ngathi sake sakhuluma nakho lokho before ukuthi uthathe lezi inkomo lezi ozinikeza baba wakho uzidayise uhambe uyokwenza noma code 14 ngenze into eyizoba yiphepha ihlala kusebenzansi la imisebenzi nje ematrackini iyatholakala kalula kabi musudlala ngami yabo leyo nje uganga ngami ukuthi ngizothatha inkomo zababa ngizidayise bese ngiyidayisile futhi ngiyiphendula iphepha elincane nje ngaka. Okay asithi ke manje awusayiphendula iphepha elincane baba thatha inkomo zababa uyayidayisa mhlambe masuqala ibhizinisi leni lithi nini yabo mase seneliqalile ibhizinisi mhlambe nawe soyazi ukuthi unento yakho onayo nasekhaya izinto zakho so ungakwazi mhlambe ukusuka lapho wazi ukuthi momlobola umama uyazi vele ukuthi umlanda vele unento yakho mhlambe lokho mhlambe naye ngamjabulisa umama ngani. Yeah nalokho nje ngokuthi size siqala ibhizinisi umuntu esizoliphusha naye engekho ngoba akeze ekhaya yena siqala ibhizinisi naye ke sengimlobolile yonke into isi-right. Uzophinda ukhulume nobaba futhi ukuthi akakulekelele niqale ibhizinisi. Metha ubaba nankinga avele ungile lo muntu. Angakwenza nje konke lo anankinga bandla. Uyena ungiphoqelela ukuthi ngenze yonke lento le. Shothi dadewethu mawukuthi uyagana njengamanje usuku liyafika uyogana umndeni wodala. Musho umndeni uzobe ganele emndenini wasekhaya mhlawumbe kulungise la. Yes uyoganele emndenini baba uyoganele emndenini kodwa ke uzoba involved angithi ube involved manje ukuthi gano angani kusho umndeni awuzicabangelanga wena noma ngathiwa uyacabanga lokho kodwa amandla awakabi nawo okusho ukuthi uphoqelekile ukuthi fanele wenze because uyabona ukuthi vele nobaba seside isikhathi ukuthi uyadlula yini wena obuzoyenza ubheke naleso simo ngoba phela uyabona ukuthi leli ithuba elihle kabi
lokuthi ngimlobole uMadlamini. Eh. Yini ke noba ungayenza ekhaya bayasho ukuthi no, hamba uyolobola. Ulethe unkosikazi ekhaya. Mina mfethu bengizohlala nawo umndeni wami qala sikhulume nawo so azi into engiyifisayo ngazi izinto ezifiswa Yeah, into engiyifisayo nami mase ukumlobola ngibanikeza uMadlamini. i-time frame yokuthi mhlawumbe abanginikeze isikhathi esingaka ukuthi ngenze ukuthi nokuthi then mase ngiyamthatha uMadlamini. Mewukuthi uMadlamini uyiphethe kahle ngikhulumela mina ngani. Mewukuthi uMadlamini uyiphethe kahle sengingamthatha ke ngimsondeze eduze but nami sengikwazi ukuyimela njengobaba wekhaya because mfethu hayi ukuthi ngisada noMadlamini kodwa ngiyayezwa into ayisho. Ngicela ungilalele. Ayikho nje into othi uyangichazela yona ngoba okuqala yimi ubhandelela ekhaya. Ngifuna usizo. Kodwa manje usuyaphenduka wena ngiyangijikela no2. Ningihlohla ngemibuzo ebese ngicabangile mina ukuthi lento njengoba ngizoyenza kanjani. Ngiyangidiphizisa ke nina nenza ngendlela yini. Ngobani? Mfethu mhlawumbe nginike nikhulume nje noba u2. Mina Uma kule ndawo, ngizongena la Madlamini, kumele ngingene khona. Ngiyacela Khuluma Sithando. nesithandwa sami. Ngiyacela ungivumele ukuthi ngize ngizokulobola kini. Ekhaya balindile kade bakulinda. Phela unyaka manje ngiyancenga. Ikhohlwa ke ibo bonke abantu abala. Ngikhuluma nawe manje kusuka enhlizweni. Uyazi ukuthi ngiyakuthanda. Ngiyacela Madlamini. Ngiyakuthanda nami ngenhliziyo yami yonke. Kodwa ke Kodwa angeke nje ngize ngikwazi ukuthi ngiyoyifaka kumuntu osahluleka nami ukuthi angondle. Ngizothi yini Madlamini engiyela. akusona isizathu leso ngabe uyacasha ngaso. Inkinga yakho ukuthi awulaleli, uzicabangela wena wedwa. Akho- Yini nje oke wayenza nje engithi yenze because ngiyakunika isu ukuthi fanele kwenzakaleni ukuze uzokwazi ukuthi ube nemali nawe ukwazi ukuzenzela izinto ungadependeli Iliphi kubazali. ukuthi ngidayisa inkomo zasekhaya ngiyidayisela iphepha. Exactly. Ngiyidayisela iphepha. Nani Please. business futhi ungaliqala. Ibhizinisi lokuqala Madlamini nawe. Manje shuthi wena ngaso sonke iyangihlula lento nenkosi. ngaso sonke isikhathi wena shuthi mengabe ethi ubaba wakho nje jump wena uthi how high. Phela ubaba wami kanti ubaba Uzofunda nini ukuzimela? Yo mina ngimgaka nje imithetho kaBaba. Nalokho sawumthetho wakhe ukuthi mina ngihambe ngiyokulobola. Uthini wakho umthetho? Utsho njalo nami uthi ngivumelane nobaba. Kanti uzothini Wena ngaphakathi kuwena kuthini? Uyakwazi ukushaya umthetho? Ngoba phela wena shuthi uyashawela umthetho. Wena mase uyadlulisela. Naku manje umthetho ngiyawushaya ngithi Madlamini ngiyacela. Akona ngisho nawe umthetho otheni ucela ukuthi ngicela uvume ukuthi ngiyokulobola. Uyakuhlula ke lokho. Ithini ke mina ngenze njani? Hayi ukuthi kuyamhlula baba isikhathi esingakafiki. Mfethu isikhathi asikafiki kanjani? Isikhathi- Ngoba yonke into isi right ngakumina. Yes, Yonke into i-right right ngoba ngakumina. wena usuwenzelwe. Yena usabheka umama ukuthi ngempela njengoba esenzelwe lo muntu mengiyifaka lapha kulesa sibaya lesiya ngiyobhukuda naziphi inkomo. Yena yini ekumele alungiselwe yona mfethu? Yonke into ngoba vele izoqhamuka ngakuthina. Oba kanti abalobolayo. Ngiyacela kuyena uthi Madlamini ngicela ungilobola. Angisange ngicela. Ngithe imina engicela ukumlobola. Phela. Awunawazi onqaba umendo. Kodwa uyabo utalako into kuyiyona yona angilethele yona la and uyasazi isizathu ekuyisona sona ngempela esidala ukuthi nginqabe Saziwa Ukuthi- yimina futhi. ngishade naye. Saziwa yimina nani? Uyasazi kade Oh, khona sasikhona. esinye isizathu futhi. Yes. Sithini isizathu? Angisazi leso Uyazokutshela. sizathu, mama. Angisazi ngempela. Uthi uyasazi ma. Isiphi leso sizathu Madlamini? Hmm. Isiphi Madlamini khuluma? Sithini isizathu mama? Ngoba niyasazi nina nobabili. No bafuna Shuthi mina mina ungangifaki ungasazi. lapho, ungangifaki lapho mfethu. Ngeke Na- bafo ngifakwe uwena la uthi angizolungisa umjolo Yeah, wakho. Sengikhona ke manje ngizama ukulungisa umjolo wakho sewuthi angakufaki. No, hayi ukuthi bafo ngithini. Wena wena ungani ulungise umjolo wethu. Lungisa ke mfethu musu kule kufaka imibuzo engayizwa kahle. Sithini isizathu mama? Uyena fanele akutshele. Uyakwazi konke esasikhuluma. Cha phela manje mina ngisazi ngiza ngapha kuthiwa ngitshela uwena ngize ngapha kuthiwa ngitshela uwena. Uyazi. Anivele nisho kanye Wena kanye phela no2. ongilethela. Wazi kahle. Uyazi lo mfethu uyangibhedela.
uyangibhedela lo ufuna ngiyochaka inhlamba le musa emakhaya. ukuthi ngiyakubhedela Ufuna ngithathe lezi ngane zakhe ezamavesandlebe ngiyoyiletha ekhaya igcekeni. ini Ngiyoletha ekhaya ingane engingazazi ukuthi ezakephi. ubiza ingane zami ngamavesandlebe kodwa uthi uyangithanda uzobiza ingane zami ngamavesandlebe Madlamini yabo ingakho bengafuni iveze. Bengabuthi uyangithanda kumele ngabe kuwukuthi ungithanda nezingane zami umuntu uma umthanda nento yakhe noma ngabe yini ingakho bengafuni uyiveza lento. Ngikuthande nento yakho kanjani? Izingane zakho izodala ichaos lapha ekhaya. ikhaya kanjani Hayibo Madlamini. Uyazi ngale ekhaya ukuthi isintu siyagcina. Yonke into ihamba ngesintu. Kuzothiwa mina sengithatha izingane engazange nezami ngisifaka ekhaya egcekeni. Ubaba yena uzothini? Uzoqhubeka athi angivumi ukulobona. Hayibo Madlamini. Mengabe ukuthi phela uyangithanda uzoqhubeka mengabe uthi awungithandi ke shufike nawe usuyohamba kubheka abanye kuzoba lobola. Ngiyakuthanda Madlamini. Kodwa lokwengane cho ingane zi right ihleli lapha komalume wazo zihleli nogogo zidla amasi yonke into i right ke lapha mina zizobe sezodliwa bameke uzondliwa yimi anganimi ngisebenzayo angani ngiyasebenza njengoba zilapha ekhaya vele zondliwa yimini so lento engokuthi vele uyasebenza wena cha ayikho ngokuthi vele uyasebenza unemali lapho uphuma emsebenzini ngalokho nami ngizosebenza phela manje nami ngibalekela ukuthi ingane zami zihlukane nami kunengane intombazane lapha ekufanele ngabe kuwukuthi ikhula lapha phambi kwami engeke izikwazi ukuhlala nomuntu semdala usho ukuthi mina ngilobola abantu abathathu awuloboli abantu bathathu bazokwenzani sebefika awuloboli okay naku manje ubaba usebiza ukuthi izingane zonke asike nendlini kaRawonti ngikushisa impepho manje ezakho izobe seyishonaphi uzobe usothini wena ngaphakathi uyakwazi ukuhlala phansi nengane ukhulume naye yini uzoyikhuluma nengane Madlamini ayihlali ngani kaGogwayo ingane ihlaleleni ihlukane noma wayo ihlaleleni ihlukane noma wayo kufanele ubabwazi yonke umthetho azilanda izingane wena azendeleni ngiphisane ngengane zami ukuphisana ngazo lokho manje ufuna manje sayifaka usikhandla ingane manje masufaka ubaba wengane kufanele manje ngikhulume indaba zami nobaba wengane nezingane zami khona la Madlamini uwe ofuna ukuthi kuze kuveze lento mina bengithuli nayo ngoba ngiyazi ukuthi iyakuphoxa ayiphoxi nandawo phela isiphoxa sonke kuyefana ngisho noma ngathiwa mothuli awufuni ukuyiveza leyo nto kodwa egcineni mayivela izovela njengoba ke uyifihla la kuthina futhi kade uyifihlela kuthina indaba yokuthi uMadlamini ubaby mama kuyingane ezithu ekhaya khona bayazi ukuthi ubaby mama umfowethu ngizobatshela kanjani ekhaya naba bafuna ungithi manje ufuna ukuthi agane kwalezo inkomo usho ukuthi ngeke ngizithole phela mina ngizofeza ukuthi unezingane uMadlamini asithi uyavuma ku right nje kungaziwa akavume kuMadlamini kokugana kuzohlezi kwemfihlo kuzokube nini yabo isikhathi mase si right sizoyifikela sona isikhathi sokuthi kwaziwe lokho ayikho into ezobe siyadiphisa ke lapho kwasobe sesishadile vele uma ucabanga wena mina ngizophatheka kanjani ezami izingane zihleli le azikho phambi kwami kodwa ngihleli neyakho nginika lonke uthando manje washo sengaSiMadlamini mina lapha ekhaya ngizofika ngikufakela ingidi ngikhiyele ungabusakwazi ukuvashela ingane washo ngathi ngizokwenza lona uyejele nimuye ekhaya waphe ngiyejele kodwa ingane intombazane yamdinga umama abe seduze ugogo kanti ugogo ukhona nje le ungangitsheli ngogogo ogogo badala bakwazi ukugada ingane ugogo akayiboni kalula ingane ukuthi yabona ke manje lengane le khona into eseyenza ogogo bayazidodosa ingane into ekufanele uyazi le ileyo bayazidodosa ingane ingenza noma ngabe yini imihlala nogogo kanti imi lapha ngwami ngiyazi ukuthi mina nginelungelo ukuthi ngishaya ugogo akayishaya ingane uzobushayelani vele ingane ngoba phela wena uyaphuma manje uyongena kuZwidi wena leza ingane uzoyivakashela umuthando ukuzivakashela angeke ngize ngikwazi ingabe ukuthi uyahluleka ke phela yeke shothi la into enkinga Madlamini ukuthi le ndoda ifuna uZwide ufuna ukuthi umgane but at the same time ufuna ukuthi umgana ugane yena wedwa ungezi nezingane zakho kuzala yonke enibangayo le iyona impela into esibangayo wena ufuna ukuthi uthathe izingane zakho uhambe nazo uye ngapha kuTalala ngoba noTalala kulineyali ingane enakekelwa wena njengamanje yebo angazi mfethu nize niyavumelana ngempela angivumi bafo ngiyabuza kunama question mark lapha ekugcineni kimi bekuyimbuzo lade ngibuzayo kodwa nawe mfethu uyazi musu ukuvumela lo angene ekhanda akuhlanyise manje ngokuyakuhlanyisa nje nawe usuphenduke angazi uphenduka isiyoyo sokufana uvuma kanjani ukuthi lo ahamba athi angizoletha mina ingane engazazi isiko uyalazi mfethu cha phela Talala ngihloniphe uyalazi isiko ngicela ungihloniphe baba ngiyacela mfethu awukwazi ukungibiza ngesiyoyo ngiyakucela mfethu uzokwenza lokho
Le ndaba ngaba izange yaze yafika la. Kodwa ngihloniphe. Nangu umuntu onenkani. Anginayo inkani mina. Inkani yani wena uhlula ukwenza nje into esimple. Into esimple nje wena. Tohlula ukuyenza. Into esimple yipho Madlamini awutshele mina kahle kahle. Yiphi into esimple? Uyazi into ezoba lula ukuthi wenze lento le kade ngitshela yona eqaleni. Ukuze uzokwazi ukuthi ngithi ngigana ukuthi ngihlala kancane lapha vele usuyazi ukuthi sesiyoba nomuzi sithathe lezi ingane zethu sihlale nazo ndawonye. Awuvumi ingane ke pho. Sithi nje kuyenzeka konke lokho sihleli ndawonye. Ha, ngeke ngize ngikwazi. Yini inkinga? Madlamini awungithandi. Angeke ngize ngikwazi. Ngeke ngize ngikwazi. Ngingazi ukuthi uzothatha isikhathi esingakanani. So yonke into wena ingemali kuwena. Yes, ingemali vele ngeke size siphile ukuthi sizophila ngesalary yami kuphela. Shuthi ngizoyithatha ke leyo mali ngikunike yona yonke ngizothatha inkomo ngikunike yona uyiphathe ngoba ufuna ukuphatha imali wena. Uyakwazi imali wena ufuna Shuthi wena vele awufuni ukuzimela njengendoda. Dala ngiyakwazi ukuba indoda ukuthi kubizana. Mfethu nguzwide mina ngiyindoda. Angithi uyazi angazi noma isaka noma istation esithi umfazi uyabiza. Uyabiza yabo nje bebiza. Nakho ubaba usenginikezile inkomo wathi mfana wami hamba uyolobola nayi inkosi. Okusho ukuthi usezobumthwalo wakho. Ngobaba nje. Uzobumthwalo wami vele kanti uzobumthwalo waba. Angithi manje lokho ufaka ubaba wakho kusho ukuthi uyena vele ubaba wakho ongenayo njalo la. Ubaba ngathini uyivolunteer ubaba kuyona yonke lento. Nina musani uthatha ubaba nimfake ngekhanda kulento engathi manje uyimini engibhaca ngobaba. No ubaba ufayikile vele ngekhanda. Ufayikile vele nawe ke manje angangena ubaba wakho ukuthi wena ezutala kufunani. Ngifuna ukuyisiyoyo manje adubisa mina ngesiyoyo. Ngifuna ukulobola Madlamini sizohlala naye. Iyona into engiyifunayo leyo cha. Wena uthi ngifuneni Madlamini wena ufunani? Ngifuna wenze lento engishoyo. Ukwazi ukuzimela njengendoda. Njengamanje wena usezongabazali. Ongitshele nje mebafa labazali bakho uzokwazi nje ukuthi ubeke umthetho. Because phela wena uzwa ngobaba wakho phela wena. Konke lokho kuzosenzakalela Madlamini. Kahle hlona ungabaza mina unomthetho wakho. Cha angingabazi. Uhlangene nobafu la nyangingabaza ngibothi mina ngeke ngibe yilutho. Angingabazi. Nanokuthi nje awufuni ukulalela shuthi unale ngqondo leyo ukuthi vele mina ngeke ngize ngizwe ngumuntu wesifazane. Angishongo njalo Madlamini ngizwe kahle. Ngizwe kahle Madlamini. Ngiyacela ngicela uvumele ukuthi size ekhaya sokulobola. Emveni kwaloko uzokusuya usuthola yonke into oyidinga ngiyakuthembisa. Yonke into efunayo izokwenzeka. Ubabonile futhi abantu before bebhala kule show bethola ama solution. Wabhala nawo. Kodwa manje mawucabanga indaba kuze kube manje singakayithola isolution. Ingoba mhlambe wena bafo usayida naye. Angazi noma niyafunana noma kanjani nenza mina isilimo. Umlethele la umuntu wakho bengifuna wena usilungisele umjolo wethu. Angithi ngizama lokho manje wena ungitshela ukuthi ngifuna umuntu wakho. Lungisa. Ngizomenzani manje umuntu wakho mina umuntu wakho angithi umuntu wakho lo. Lungisa. Umuntu wakho ufuna ukumgana unezingane eziwu2 njengamanje. Wena uneyodwa ngizomenzani mina. Lungisa ke mfowethu ngilalela Madlamini asivula amadlebe silalela. Nango Madlamini. Ufuna ukukulobola lo muntu lo. Mina ayikho into engingayisho mina. Ningayenzi nje lento le engishoyo ayi. Shuthi bandla sengamanayela. Nakho ke baba. Into esengamanayela ukuthi uthi uMadlamini uzokugana uzovuma ukuthi umlobole kodwa ufuna ukuthi uyimele ube indoda. Ngeke akwazi ukuthi abe nawe manje. Usanceke kakhulu emndenini wakho, usanceke kakhulu kubaba wakho. Akakuhlukanisi nomndeni wakho, akakuhlukanisi nobaba wakho, mhlawumbe uyingane kababa. Kodwa uya understand lokho. Into ayifuna ukuthi uyimele wena njengomfana. Kahle kahle wena Madlamini uthi angiyeke yonke lento. Ungayiyeki baba. Usuzame kakhulu. Mengithatha inkomo ngizidayisa. Kuzokwenzana lapho. Mhlambe ke ngiliqala ibhizinisi. Lihambe kahle ibhizinisi mhlawumbe u6 months. Mase liyashabalala kanjalo. Kuzobe sekwenzakalani? Ngizophinde ngithathe imali ukuthi ngimlobole Madlamini. Meke ukuthi ke manje uyamthatha kuMadlamini uyavuma ukuthi umlobole. Umthathe abe khona lapha ekhaya. Izinto zingahambi kahle. Uyothina emndenini. Because kuyimanje umndeni kunezinto ongazazi. Azazi ukuthi uMadlamini umother of 2. Hayi mina umndeni ngithanda baba. Uyangithanda nje mina wami umndeni wami. Ngeke ungivumele ngilambe nje kanjalo. Ngeke naye akuvumele. Bazoyithatha kanjani ke situation yokuthi uma wengane? Uma wengane ke. Angithi into ayisho manje ukuthi akwaziyo ukuthi uyima wengane ezo2. Ngeke ngikwazi ukushiya ingane zami mina. Ngiyasisho isizathu sokuthi indaba ngingakwenzi lokho. Ngiyasisho ukuthi indaba mase ku right mina sengazi ukuthi mhlambe ngeke babe nankinga enkulu. Ngizobe sengiyabasisa ke mfowethu. Inzima blonto.
inzima kuphi into ayikho into enzima la ukulungile into esimple ukuthi nobabili nihambe la nisithathile isinqumo sokuthi ngempela kuzokwenzakalani because ekugcineni kumele kube khona sazi ukuthi ngempela uMadlamini njoba akayimisela ukuthi umthathe njengamanje impilo yakho isakule state ekusona and nawe uyamncenga ngapho ukuthi avume kodwa hayi no uyanqaba unqaba nakuthina ke manje la kwisho uthi ufuna akaphikile ukuthi uzokuthatha kodwa uzokuthatha amaseko right engena fuel muso kuyibeka kanjalo nanokuthi-ke nje futhi-ke uthuli awusho nanokuthi hayi cha lo muntu baba lo othi angimlobole unezingane mina ngicabanga ukuthi ubaba wakhe ngaba nenkinga because uyazi vele ukuthi ngiyiphethe kanjani umuntu onjani angicabanga ukuthi ngaba nenkinga ukuthi nginey'ngane ngiyamazi mina ubaba kube ney'ngane akusho lutho wena wasukwazi ubaba kangaka wena wase kube wena manje wazi ubaba wami nawe uthe bayamazi nje kini bayamazi indlela aziphethe ngayo shuthi nawe uyamazi indlela ayiphethe ngayo ubaba wakho kodwa akazi ukuthi uney'ngane angikamtsheli ukuthi uney'ngane ngilinde isikhathi esi-right ukuthi ngimtshele Madlamini awuzwa yini okay indaba ungamtsheli before uhambe uyolobola ekhaya uzwe ukuthi uthini engani ngiyasisho isizathu ukuthi ngeke ayithathe kahle ubaba le uzoyithatha kahle mase ngiyilapha kini awumusa usekhaya yini azobuya yethu uzofuna ukuthi akubuye amalobolo abuyele ekhaya ubaba yakho baba wena uzobe uthanda ngani so ngeke ubaba wakho azayikhulume lo nto esela umama usho kanjalo kushuthi dlala ngami dlala no sizama ukukubonisa laba because manje umama uyakuvezela ama-side nami ngithi ngizama ukukuvezela nawe ngiyalezwa uside lakho but kulesikhathi mfethu I think ngempela kuzomela ucabangisise kahle yabo before words ngoba ngempela uma ukuthi uyenza isinoma kanjani mhlawumbe uzozisola ngelinye ilanga yabo and mhlawumbe umama usaxhumana nobaba wey'ngane asazi ilapho vele into cha sengikuvezela elinye angisho ukuthi baxhumana sengiveza nje elinye isayini uyaxhumana naye Madlamini cha abaxhumani bese nje nami ngikhala phezulu yabo angisho ukuthi baxhumana ngihlule Madlamini kodwa nawe ibuke kahle-ke le nto le uthi uthanda umuntu wena kodwa manje ufuna ukumhlukanisa ney'ngane zakhe kanjani yindaba-ke le yakho-ke ingane ingayi kohlala kubo kamawayo asizoba ney'ngane soba u2 mina ngichama isprite asizoba ney'ngane angishongo kanjalo awuzoyithanda ezakhe iy'ngane zami nawe angishongo kanjalo mina phela mina engikufunayo ukuthi ungangihlukanisi ney'ngane zami because nawe yakho uhleli nayo angani inayo futhi ekhaba umawayo why ingahlali-ke khona sazi so wena bafu usafuna enye ingane noMadlamini yenuke manje hayi ngisho eyodwa ezinye izingane noMadlamini ekwezethu so2 ngoba ubufakazi bokuthi awuchama isprite sebukhona kini obubodwa but ayikho inkinga lapho mfethu kanti yena uhlula yini ukuthi uzothande ezithi ingane so2 siyeke abantu abangahlangene indoda enjani yena le yeke ingane yayi abangahlangene iy'ngane zami ayihlangene zinobabwazi ingane zakho ezami kodwa angani zihlala ekhaya manje futhi-ke ungayi-ke lapho ungakulinge nje uye lapho senahlukana ungakulinge yes sesahlukana kudala manje pho why udefendela umuntu ongasekho eduze kwakho umbuze bafu why wavukwa ushukela nje umuntu ongathandana angeke ngize ngikwazi ukuthi ngithathe iy'ndaba zami nobaba wey'ngane zami ngizozifaka la kumakhamera angeke ngize ngikwazi ukwenza lokho because akuyona into engiyizele la into engiyizele la uyayazi Ukuthi uyena ozonqaba babo wengane zakho yena ozonqaba uhlanganaphi ngiyabona uyena ozonqaba uhlanganaphi wena nje uhlule ukuvuma nje ukuthi wena fanele ukhule ube indoda ukwazi ukuzimela uyeke ukuthi neuloku uncethezela kubaba wakho ungenza isilima lo ungenza isilima unabantu lo ababonayo ngaphandle uleke phuma kimi ethu emsebenzini nje kusuke edlala ngami unabantu bakhe lo awukaze noma ambisele la nje abanemali ima bafuse ngavele ngisuke nje ngolelile mina lalela yabo ukube ngikwenza isilima ngabe kudala ngakushiya wena ayikho into engingakwenzeli yona ngani because yimi engisasebenza la ukube nje angikuthandi ngabe kudala ngakushiya ngayobona abanye abasebenza nami so nje ayikho yonke le nto okhuluma ngayo ubukisa ngami ngoba ngingenamali
Shuthi wena kozibukisa ngawo. Tshela nobafu Cause la ukuthi ngenzela yonke into. wena ongilethela ngani? Kufanele ngikutsheleke, kufanele ngenze njani? Kodwa bafu uyabona ukuthi noyifaka kuyona. Mina la into engiyifunayo ukuthi uyifake wazi ukuthi lento oyifaka kuyona. Njengoba umama enqena ukuyifaka nje uyabona ukuthi uma ngingafaka unyawo la ngizocwila. Wena njengoba ulifaka ngenkani uyabona ukuthi yini oyifaka kuyona. Angisho ukuthi yeke into eyenzayo kodwa uyabona into oyifaka kuyona. Sazi ukuthi ngifethu. Mina ngokwazi kwami Ngiyamtshela mfethu. ngami nokuthi Ngokwazi kwami utalaka into engabambeki yabo uyayikhomba ukuthi nansi ayise. Olinjani lolo libambekayo? kulungile. Olinjani? Ngibukisa ngami nokuthi manje. Angibukisi ngawo. Ngiyatinyela nje. Angibukisi mina Wena ngawo. obhalile la kusho. Phela nje Wena ukuthi obhalile fanele la. ube indoda ukwazi ukuzimela qha. Mfethu nami cha I'm sorry this time I have to side with umama. Mele mfethu Vele sayidana selesifikile la. Umama. ingoba mfethu nawe istory sakhe asihlangani. Yabo? Istory sakhe asihlangani. Mhlawumbe bekuthiwa ukhuluma into engiyizwayo. Yabo? Ukhuluma into engiyizwayo ebambekayo. Manje njalo uyakhuluma kungena ubaba wakho, kungena umndeni wakho, akukho ukuthi kusuka kuwena ngaphakathi. Yonke into oyishoyo omama bathi kusuka kuba ukuthi ngiyamthanda manje. yiloko kuphela kusho ukuthi okusuka kuwena ngaphakathi. Ukuthi ngizomlobola kanti bengeke ngivume phela ekhaya bese ngimlobole kusho ukuthi bengingasuki. Kwakona lokho nje ukuthi uyangithanda. Kungenza nje ngingabazi. Awukwazi phela ukuthi ungathi uthanda umuntu kodwa ufuna ehlukane nezingane kanjani? Madlamini angisho Kanjani? ukuthi hlukana nezingane zakhe. Ingane zakho azihlali nogogwazo. Mina ngithanda ukuzikhulisela zami izingane. Awehlule ntombazana. Okay. Asihambeni nesolution ke la ukuthi nenze njani. Uyocabanga mama ukuthi lento le uzoyenza ngendlela afisa ngayo noma usazoloke nje umbeke la umhleli ukuthi akahamba ayizama ukuyimela yena then maseke unikanana kahle seyimela. Hayi akwazi ukuzimela shini. Akajwayele ukuyimela. Akwazi nje ukuyimela nje ave indoda. Talaka mfethu. Angikwazi phela mina ukuhlala nomuntu ukuthi kuzothi nje nama ubaba. Yini kani yena ishoyo ephuma kuyena? Awunayi ubaba namadlamini nawe uzothi nama ubaba. Awunayi. Akakaza usho lokho efikile la yazi. Angikaze ngimuzwe sibaba. Ngiyabona. Lokho efikile. Uyathanda phela, uyathanda. Mina wababa ngiyamthanda. Ngeke ngikhohlwe mina ubaba. Angishongo ukuthi ungamthandi. Baba usengenzela izinto eziningi kabi. Angishongo ukuthi ungamthandi ubaba wakho kodwa funda ukuyimela. Abo bafe simple lento asiyimele nami ngizama ukuyimela empilweni nawe zama ukuyimela ube right asulahle umndeni but siyayimela nje not ukuthi asizwe into ositshela yona umndeni soyilalela kodwa ezinye izinto asizenze nje kusuka kuthina ngaphakathi mhlawumbe umbuzo engakubuza wona ukuthi wena ngaphakathi njoba kuthiwa hambe uyolobola uMadlamini ngoba sebembonile into oyifilayo leyo ukuthi kumele uyenze Ubhali nje kuzokwenza isilimo. Bhalile kodwa wena ufuna usizo. bafo kahle la kusho ukuthi Uphenduka mina isilimo manje. asiphendule isilimo wena manje uyiphendula isilimo yabo wena uyiphendula isilimo ngokuthi istory sakhe asihlangani awukhuluma into ebambekayo eqondile esuka kuwena yonke into oyishoyo isuka kumndeni wakho yabo so usathini usafuna ukuthi umama umthathe Ngiyeka bafuni. noma sowuzozwa ngayo Ngiyeka mfethu. Bese kubuyile la ingqondo. Uzongitshela. Uzongitshela. Hayi shuthi ngeke izibuyeke. Because nami ngimile nje ezweni lokuthi fanele ukhule wena ube indoda. ayime labe nezinto zakhe Yes. mfethu kuyazwakala Uma ngimina raso. kodwa usamthanda umama sifuna ukuzwa lokho ukuthi usamthanda yena Ngithanda Madlamini mfethu. Madlamini nalo utalakho lakho manje liyakhala manje usalithanda kodwa Ukumthanda ngiyamthanda Mm. kakhulu futhi. And ngeke ngize ngiye ukumthanda. Kodwa nje ngimila kakhulu. Mhlawumbe mase sisuka la uzama ukuthi umthulise inyembezi because manje akubukeki ukuthi indoda ivele isuke izokhala phambi kwamakhamera kanje Ayani kwenziwe isilimo nje. yabo so umthulise mama umnikeze nethemba lokuthi usazoqhubeka ube naye up until ayimela abe indoda yabo And I'm willing nami ukuthi ngimsize. mfethu ayixabene nase 90 yamahhala talapho izimele bafe ungavuma ukuthi mengabe kusuka umuntu okay
Ngiyakucela mfethu. Hayi ukuthi mhlambe bengithatha iside la mama or something, but bengifuna ubone ukuthi nawe inkulumo yakhe iyashoda and yonke lento oyenzayo le ayimile kahle, yabo ayibalansile. So ngiyazi ukuthi mhlambe ufuna ukuganwa kodwa kumele ubheke ukuthi uganwa nje izimo zihamba kanjani. Because ngempela ngeke uthembele kubazali ngunaphakade. Izodingeka njengendoda kuhambe uyimele. Yazwakala. Hayi-ke mbukeli uyabona-ke ukuthi namhlanje kuphele ku-10 and for the very first time ngithatha isayidi. Angazi-ke wena mbukeli uyibuka kanjani noma uzothi uma uyibuka le episode uyibone kanjani. Kodwa nje ngokubona kukaDlala Matifane, bobabili labantu basadinga ukukhula, bobabili labantu basadinga ukuyicabanga kahle, bobabili labantu basadinga ukuzithola ukuthi kahle kahle impilo yabo ibhekephi futhi yaphi, nanokuthi nje yini ngempela abayifunayo kule relationship. Omunye ukhala ngokuthi uney'ngane zakhe eziwu-2 angafuni ukuthi ayishiye, omunye uthi ngeke uzuze ney'ngane la ekhaya. Kanti uyabona ukuthi ziningi ney'nkinga ey'khona. Mhlampe nawe uney'nkinga ezithinta umjolo and ufuna thina singenelele emjolweni wakho, kulula kakhulu. Sithumela i-email address njengamanje umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Asihlangane kwi-episode elandelayo sibone ukuthi-ke kuyona sobe siphethe bani nokuthi izobe ihamba kanjani. Ungakhohlwa ukulike, ushare, uphinde usubscribe. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho. uTalakho mina ukumthanda ngiyamthanda ngenhliziyo yami yonke futhi. Kodwa ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngiyoyifaka emshadweni ngazi kahle ukuthi azikho iy'nqumo esobe siyithatha naye. Zonke iy'nqumo esobe sizenza shuthi sobe sibekelwe ubaba wakhe. Cause yena akanaseyi. Ongagcina lapho ukuthi singagcina futhi izinto sezingasahambi kahle phakathi kwethu. And-ke okunye angifuni uqamba amanga. Mengabe kuwukuthi uzimisele ukushintsha kube ukuthi ufuna ukuzimela njengendoda, mina I'm willing ukuthi ngimsize ngakho konke azobe efuna ukwenza. And okunye angidlali ngiqinisile. Uma ngabe ngithanda ngempela uzongithatha nazo iy'ngane zami. Mengabe uhlulwe yilokho, hey, akamena khohle shame. Amena khohle. Ayikho into ezokwenzakala phakathi kwethu. Mengithanda nje ngempela uthatha nami, uthatha ney'ngane zami. Because ngeke ngize ngikwazi ukuhlukana nazo. Ngimile nje lapho kulelo lizwe. Angijiki.